23 minutes after 4 o'clock ingoma emnandi oyizwayo Ashon G Mami Ngichaza ya umsakazo hamba phambili sisakaza bukhoma keThekwini la sikhona kumnandi ngendlela ke eyisimangaliso okay kama nguthatha kuzoshaya phela lethupa sindawonye awuthi ngiphinde ngikutshela ngabe zona ziphinga ingoma etheza hamba phambili ngomeni kehlukanisa unyaka top 10 kuleli sonto njengoba dlala ngolesihlanu sokutshela ngabe yona iphingoma ethe yazi umhlanganiso zime kanjani kuleli sonto na ngolesihlanu lizayo futhi isikhathi esifanayo sophinde senze kanjalo futhi sikutshela ngabe zona ziphi ingoma ethe noma ke zime kanjani ingoma ngokuvota kwakho lapha ke kuyi top 10 number 10 imnandi lento Milo and Sleazy number 9 ufunani Kios number 8 Gonke Andile Majola number 7 Hurricane Master KG and DJ La Timmy Betty Tubula number 6 Tumim Cockstad Angimbonanga number 5 Tembalami Luves Uslu and Kekamakheta Kube number 4 Hello DJ Kotini featuring Big Naz Betty Hello yeah number 3 Zala Tuksin Iplan number 2 Khuzani featuring Luve umjololowo number 1 kuleli viki Thandeni SK featuring Lwandle Nkulu Paris zimkanjalo ke kuleli viki ingoma ke ezi top 10 yengoma ehlukanisa unyaka ka 2023 yisonto lokuqala ke leli bakwethu ngesonto lesibili ngolesihlanu siphinde senze kufanayo sikutshela ngabe ke zimi kanjani njengoba ke uqhubeka uvota nje vota ke uvotisise ukuze ke phela ingoma oyithandayo isifake kunyaka ka 2024